Ngizocela ukuthatha leli thuba ngibingelele bafowethu kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngumdolomba wangapha endaweni yaseMthunzini, Mubheke ngapha Kompangeni. Abaningi bayakwazi nje uma usuka ngapha eThekwini ubheke Kompangeni udlula khona eMthunzini Plaza lapha. Bafowethu kunolunye udaba engifisa ukukhuluma ngalo, lensizwa yangapha kuFacebook, ogama layo angani bathi nguSandile yini. Abaningi bayayazi nje indoda ngoba ngiyibonile post yayo inama likes amaningi, bayayazi lensizwa abantu abaningi. So ngithe ngiscrolla ngahlangana nodaba layo lapha ipostile lapha kuFacebook. Manje ebengifisa sikubheke kulolu daba layo lensizwa ukuthi kungabe lensizwa lo daba futhi libuke ngaliphiso, because omunye uzoyibuka ngelinyiso, omunye uzothi amathanga ahlanzela abanganani nani. So ngiyafuna ukuthi mase siyibuka nani silibuke ngelinyiso, kodwa ngizoyifunda indaba lensizwa ukuthi ihamba kanjani. Ithi le ndoda lapha kwaBolt, ngathuke sengivuka ngentombi ngingalindele, angisayithandi lento eyenzeka phakathi kwethu, inkinga ngiyabona kuyenyukela, kusho lensizwa. Ithi kwakusekuseni nje ngey'khathi zabo 6:30 ku-Monday, ngathi request eyayingikhomba ukuthi owayerequestile wayeya eMhlanga eThekwini. Kuleya ndawo ngangeke ngatshelwa ngayo ukuthi awuvumelekile uBolt ukupick up ngakhona, kodwa ngathi ake ngiqhube inkani ngibone ukuthi kuzoba nani, kusho lensizwa. Ngahamba ngaze ngafika kwi-pick up point ngenxa yokuthi ngafika kwi-pick up point ngenxa yokuthi peak hour ekuseni kusuke kuphithizela, angeke unake uhlobo lwemoto oluseduze okanye ehamba eduze kwakho. Ngafike ngahamba nje isikhashana esingango-3 minutes, kwase kuqhamuka owesifazane wavula isicabha sangaphambili wase ehlala khona kwi-passenger seat. Engakuqaphela ngaleso sikhashana ngisamile, kukhona imoto eyendlula kancane nje yabe isima ngaphambili. Kancane kwami angizange ngiyinake ngoba ngaleso sikhathi kuningi okwakwenzeka, kuphithizela nje kwabantu nezimoto, ikhona okwathi ukungidida kancane. Ngathi ngisasuka nje imoto ngiyibuyisele emgwaqweni, ngabona imoto iyimansi maqondana nami. Kwabe sekwehla abesilisa ababili ngasewindini lami, bafike bashaya iwindi sakunqonqoza. Ngangisamangele nje ukuthi kwenzakalani, kodwa ngabona umbhalo owawubhalwe kule moto, Taxi Association. Okwamanje ngizolibhodla igama lendawo. Kwavele kwacaca nje ukuthi ibona kanye labantu ebengike ngatshelwa ngabo. Kwaba ukulehlisa nje iwindi, kwathiwa webhuti, njengoba wazi ukuthi awuvumelekile ukulayisha lana, usisi lo-ke sicela ukuthi ehle phansi, wena sihamba nawe uyosikhulumela nabaphathi e-ofisi, uzwe ukuthi bona bathini ngale nto oyenzayo, ngoba hhayi ukuthi wenzani, ngoba hhayi ukuthi awazi, ukudelela umsebenzi wethu nje lokho wenzayo. Niyabazi-ke nani bafowethu uma sebenza umsebenzi wawo ukuthi kuba kanjani, isikhathi sokuncane suke sisingekho. Socela usisi ehle phansi, ngoba hhayi ukuthi awazi ukuthi awuvumelekile ulayisha lana, usudelela nje umsebenzi wethu. Le moto eyayime phambili kunami yabe isihlehlile yama nje ngaphambi kweyami, kwacaca ukuthi kuvinjwe mina la.
ngangazi ukuthi ngizothini. Ngathi ngibuka lo sisi, ngambona nje ezithulele, indlela ayehlezi ngayo wayibonakala nje ukuthi akazimisele neze ngokwehla. Yena wayebukeka ekhulile kancane kunami, kodwa kwavele kwafika ukuthi angitshele izinsizwa ukuthi angisebenzi mina. Lona wesifazane umuntu engithandana naye, njengoba ngilana ufonile wathi angimlani. Lezi nsizwa zaphendula zathi nje, siyabona ucabanga ukuthi siyadlala wena. Zabe seziyalela lona wesifazane ukuthi ehle emotweni. Waziphendulela yena usisi wathi, yebo, yisoka lami leli, ningibona nje ngilate, ngifone ngoba ngifune ngiphuthumise emsebenzini. Waveza nokuthi angiqali ukumlanda, empeleni mina naye sihlala ndawonye, ukuthi nje namhlanje mina bengivuke kwenye indawo, kwaba sengathi bayayizwa kancane uma eseshiwo yilo sisi. Lento kodwa kwaba khona oyedwa othi sesikhathele lesitori esifanayo. Wangayizwisisa lento eyayichazwa yimi kanye nosisi lo owayesephenduka umuntu wami masingana. Yabona-ke ey'meni ey'fana lezi bafowethu kufike kuba yinkinga ngempela ngoba usuke la usuke khona umuntu ekubizile ukuthi wozomsiza. Uma usufikile kuyena kufike kube khona abantu abazokunika inkinga njengana nawe. Kodwa-ke lolu suku angazi usuku lale nsizwa noma lahamba kodwa-ke siyiqhubeka.